shuthi mengiboshwa la yabonjwa ngithi ngiyaboshwa ngiyagwetshwa la mengigwetshwa yazi ukuthi phela senginomqondo omncane weyiboshwa senginomqondo omncane wamajele sengiyazi ukuthi mungene nento uyenziwa njani sengimungene nemali kwenziwa njani shuthi la ngizogwetshwa enkantolo ubaba ngangimfonela ukuthi hey baba ngiyenkantolo phela ngosuku lutho cela uphathe imali ebheli mekwenzeka uba uphethe imali e800 rand la mephethe imali e800 rand la vele mina ngokuthi ngisheshe ngivele senginobugebengu nje bami senginento nami engizenzayo kuba yabo afike ubaba enkantolo kanti ngizogwetshwa unfortunately ngeke ngize ngiphume ngebheli menga la singehle boxini ngitshele iphoyisa ukuthi hey yazi ubaba uphethe imali lapha e800 ngicela ungithathele yona ngoba manje sengigwetshiwa ngithi ayi nanga impela ubaba amnike leli phoyisa lize kumina la e800 ngilinike e800 inkinga yami ke la hayi ukuthi inkinga yami ngiyazi le mali ngizoyenza kanjani ngizoyiphatha kanjani ngoba phela sengi-export ukuthi hayibo ejele sengiyazi ukuthi kuphilwa kanjani uma ungenayo imali yabo okay la ngingene alifile leli phoyisa leli nginike u700 rand ngiyenze ngale ngokhanda 100 rand ngufingi ufake plastic unesinkwa fanele phela indlela okuyifihla yikhenya ukufaka esiswini hayi ngokugwina ngokufaka ezingqeni okay phela indlela yasejele kuphilwa ngayo okay ke esiswini ngino 800 rand ngiyaqala ukugwetshwa angikaze nje ngene nje engithi Medium B kodwa nginento ukuthi vele ngiyazi ukuthi ejele kuzoziwa ngami ngoba nginemali ejele nje imali iyo yonke into hayi okay ngingene ku first day mengena ku first day unfortunately awulali ke mufika ufikela kwezinye izindlu awufikeli kule ndlu ozohlala kuyona isigwebo sakho ufikela endlini yala kuphanjwana khona kunabaye enkantolo kunababuya enkantolo abagwetshiwe kunabaya kwamanye amajele kunababuya kwamanye amajele akafiki nje reception indle engangena kuyona kuqala abantu abagwetshwe all life abangeke baphinde baphume kodwa kune section yakhona eyabantu abaphumayo bengena abaya kwamanye amajele mhlambe baze ngespeech noma bazo yabonga ngama play sonke sihlangana lapho ngoba suke sifika sonke futhi sisuka sonke i-section leyo engahlali igcwele engapheli isonto inabantu ngoba ifanele ihlale nje i-free ngiyaphanjana lapho okay mekuphanjana lapho ke le mali la isini sami mengifika kunaba khuthuzayo ke uyazi ejele kuyahlukunyezwana nisiphathele nejele nina ngithule nje nale mali mina ngoba sengiyazi vele umqondo wakhona sengenga yabo ukuthi kuzokwenza kanje kanje ngizoyibekezela le process mina ngilinda ukuthi sizedlule reception ngize ngifike esectionini la sizokuqedela khona isigwebo ngenhlanhla ngebhadi kudonse ukufika kwethu ema sectionini ethu ngesikhathi noma ngezinto ezenzeka ngaphakathi ejele kungiphoqa ukuthi manje sefanele ngikhiphe le mali ngisebenzise ngoba ngiyabhema la ugwayi and futhi angifuni ukuthi ngilokho ngicela kulaba ngigwetshwe ngedwa la ngifuna nje sheshe kubonakala ukuthi yabo ngibiza umuntu la engazi ukuthi ushaya inombolo uyigunya la khona la ngimtshela ukuthi yazi la ngino100 rand kanje athi uphi ngimtshela ukuthi awusesiswini ngiqamba manje nakhona kanjalo ngoba nginomqondo wonke wasejele ngoba ngisho ukuthi ngase ngikwazi ukuthi ngilimite noma ngenze ngobutshotsi bakhona ngaphakathi kodwa ngeba ngasona isisebenzi okay athi uphi leyo mali ngithi ayikhona athi ayihamba ke uyoyikhipha ngihamba ube ngiyikhipha njalo le mali mengiyikhipha ngifike ngiyikhipha eswini ngikhipha 100 rand ngoba ba u100 rand lezi imali ihlangene ngengikhohle ngiyibuyisele eswini futhi ngikhipha ngiveza 100 rand ngithi mina ayinawo lo 100 rand futhi angithengeleke izinto sine section sesidlulile kule section engikuyona sese medium B medium A kune medium A yakhona kodwa medium B kune section A yakhona la sihlangana khona kahle sonke la hlukaniswa khona ukuthi wena ugwetshwe iminyaka emingaka uya esiba wena ugwetshwe iminyaka emingaka uye eBiba la sihlelwa khona ngokwezigwebo zethu kodwa sisazophuma nakhona kuyima siye ema sectionini ethu la soqedela khona isigwebo sethu lapho ke ngafika ngagwetshwa ngafika ngaba well known ngoba sadonsa isikhathi kangokuthi isikhathi sami isigwebo sami ngasihlala ikota noma ngeke ukuthi kube ikota like yonke kodwa ngahlala khona isikhathi eside kakhulu kunalesi ngasihlala esectionini ngoba
ngangihlala endlini yo cleaners cleaners abamove wabona bahlaliswa bodwa ngoba cleana yonke le section le esifikela kuyona. Ngafika ngahlala number 1 angazi ngangena kanjani kodwa ngahlala khona. So igama lalinga pop up ko mawadi na ko baba bakhona ukuthi kufanele ngiphume ngiye ku section. Yingakho ngahlala isikhathi sini. La ngaqala khona ukusebenzisa le mali ke. Le mali ngisebenzisa kanjani? Ngidonsa umuntu oyisebenzi owaziwayo noma ngimbona ngomqondo wami uthi lo engathi uactive engathi uyena owaziwayo uyahlonishwa nje la. Hayi njalo nje ngidonsani angithengela izinto. So uyahamba lento yabona ukuthi lo unemali. Lo unemali. La ngalala khona phansi kombhede emedium A kule section engiyishoyo. Ngala phansi kombhede ngino 400 rand ephaketheni ngokuthi abawazi sebengikhuthuze bangishaya bathi sikubonile wena uthenga. Lo muntu engimthembayo ngithi uyena ohamba ngiceba ukuthi lo muntu unemali. Ungithume ngandanje waphinde ukuthuma ngona namhlanje ethengele ogwayi kanje ethengele insanga kanje. So uyena ohamba mase kushaya inombo sekuhlangenwe nezisebenzi asho ukuthi hayi bobafethu nangu kwahle umuntu onemali asimsondeze neduze ngokuthi ngiyazi mina ukuthi akafiki isection futhi le mali izofika izophela ngakafiki ku section yami la ngizoqedela khona isigwebo kanti nakhona futhi kunezisebenzi zakhona efanele ngifike nginende ngoba uyahlukumezeka ejele ungayishaya inombolo unganale visitor ungaphethe lutho nje uphathele abantu bakhona bangaphakathi ejele. Okay bangithathe thiwa ufuna ukhipha le mali wena usebenza kanjani wena? Ngithi mina ngisona isisebenzi kodwa ngigcwala ngobani? Thi ugcwala ngobani? Le muntu asijwayelelwa akazazi ngishawe ngifaka etoilet ngifaka nginemali la angabe ngiyayikhipha le mali angiyikhiphi ngoba manje angazi nama ngikhishwa ngani kodwa ngangazi ukuthi kuzoba right kodwa ngokuthi manje ngangazi ukuthi la sizodukana labantu engihleli nabo la endlini ngeke ngisababona noma ngathi ngiyabathenga ukuthi bangiphathe kahle kodwa ngeke ngisababona ngokuthi isection lehleli kuyona eyo cleaners indle engihleli kuyona kodwa sisazohlukana ngokwegwebo zethu. Bangishaye ngingayikhiphi manje ngilale toilet mengilale toilet angidabukela umunye waye 28 ngikhumbula kahle wayiphuma kwamajele ezothola umsebenzi wesivili osebenza ekitchen angibize ebusuku azindaba ngimtshela yazi kwenze kanje ngithola isitolo sami sonke ebusuku la njobe ngibiza ngibe nalento ukuthi cha wazwangisiza ke lo ngiphinde futhi ngihambe ngiphinde ne-toilet ngiyokhipha u100 rand ngisale no300 rand le mali njalo bengiyikhipha ngiyayigoqa ngoplastiki ngiyibuyisela esiswini. Ajabule mfana ethi hawu kanti mfethu unemali ngempela kanti baqinisile ngibonile vele bekuxakazisa lapha. Yabona laba ama26 yabo shilo mqondo enganginawo uyaedeka manje ula ngisazohlala ngigwetshiwe. Kube khona into ethi kumina shilo labantu ngoba lo muntu lo ubuza kumina ngalo 100 rand ukuthi sithengeni unlike laba abathatha imali bakunike bona into abayifunayo. Abuze ukuthi mfethu manje ufunani la? Yazi ngitshela ukuthi yonke into angangifuna wayithenga ngempela lo muntu wayithenga lo mfethu lo waye28 wayithenga ngempela. Ngayibona ukuthi yazi ke shuthi indlela esengizophila ngayo la ukuthi noma ngalona i28 kodwa ngihlale nalaba ngoba bangasibona bayakwazi ukuthi bangakuhlukumezi mu nento bakubize bakubuza ukuthi ufunani baqale kuwena ngemali yakho. Hayi okay kube ukuthi relationship yami izwana nabo naye kanjalo ke siqhubeke sizwane kangangokuthi yazi yaphela le mali ngoba iprocess engayihlala pheyinde ngilo ngiyikhipha nje ngo100 rand ngiyikhipha ngo100 rand yazi yaphela imali ngingakayi ngisho ku section engangihlala kuyona. U-auntie ngiyazi inamba yakhe la ngekhanda nala mekudingeka i-airtime efonini mhlawumbe kuthiwa siboleka ifoni la kule section ufuna ukuthola i-airtime umuntu okwazi ukuthi athole i-airtime ngoba ngiyamazi u-auntie uyadayisa yimina ngivele ngithi auntie ngicela ungiphe i-airtime yamalini uyazi vele sengigwetshiwe kodwa yabo uyafisa nokuze kujele kodwa manje ngiyamtshela cha hayi ungaqala ufike ngoba ngakafika ku-section ngisakule ndlu lezi ama-waiting trial ukuze sifike ey'ndlini zethu. Hayi okay nangempela kuqhubeka isikhathi siphume kushaya isikhathi ukuthi ngiphumeke manje ngiye kuphi e-sectionini la ngizoqeda khona isigwebo sami ngifone ngithi auntie yazi sengizaphuma kule ndlu ebese ngihlala kuyona kamnandi kodwa ngicela ukuthi ufike ngoba angazi la ngiyakhona ngisenawo ugwayi la ngiyakhona uyakwa iboshwa izofuna ugwayi.
afike ngayizolo anti angiphathele yonke ugwayi engawucabanga ngakusasa vele sekushiya ukuthi siyaphuma siya kuma section. Ngikutshela ukuthi efika uanti wakhala inyembezi ngoba uyayiqala nalento ukuthi sengigqoka orange mina ngihlale buka ku TV kwathi awu ingane ebhuti ami sigqoka orange ngempela kanti sifiso ngempela kanti lento serious hayi okay should la kwenze ukuthi ugwayi ngangifike nawo ngoba uanti phela umuntu ongazi lutho hayi nguhambe nogwayi la baxa ukuthi sengiyaphuma kuseshisa sengiya endlini zethu into yabaxaka kakhulu kuqala ema section lawo sasiyakona ngoba ngafike ngathola umusis oyini owujele wayemncane nje enomzimba wami futhi mesipolile la ngaphansi sesiyongena endlini abone ubuncane bami ne-experience yakhe ngaphakathi ejele angithathe angimise etafuleni athi uyongifaka endlini ethanda uyena kanti le ndlu angifaka kuyona eyabantu abaklinayo indlu yoklina sike ejele kuyazi ukuthi ayishawa khona inombolo 1 indle ekuhlalwa kahle kuyona 2 angithathe ukufaka endlini yocleaners eB2 number 2 ay shothi bathuka abantu uthi wena indawo ohlala labantu esuke nabo abazi ukuthi lo mfana unemali futhi etham kubo bayamfakela ugwayi ivisit unalo bathi uso ukuthi manje sengivele ngidontshwa ujele uyongifaka endlini esafety shothi kwaba nje inhlanhla yami uNkulunkulu le ukuthi ngihlale endlini ngize ngiqede endlini enjani esafe isigwebo sami mengihlala khona la ekufike kuhlaleke bandla ngingafani nakho niyashawa inombolo kodwa ishawa phela abantu asebaba ocleaners ejele okushuthi bayinombolo kodwa ngokuthi basebenze ejele bafaka le ndlu ayishaya inombolo kodwa phela ngaphakathi mase bengekho jele kuyabuzwa ukuthi awena usebenza kanjani nani yonke into okay right kuqhubeke athi ngokuthi sengihlele endlini right sengashawa khona inombolo lezi zinto lezi ezenzeka kumina zokuthi ngibe noanti ongifakile time ngibe nama visitor seyisebenza on my favor manje ngoba ejele munogwayi unama visitor uba mkhulu uyabo uyahlonishwa noma ungahlonishwa kuhlonishwa lezi zinto onazo ngoba ugwayi wenza yonke into ejele ukwazi ukuthenga ngisho ukudla ngoba phela kuyalanjwa ukwazi ukuthenga ngisho noma yini yangaphakathi ejele munogwayi une visit so isebenze on my favor ke leyo nto uanti ngiyazi usuyangifakela time bayafika njalo mekuwa ama weekend bezongivisita ngijike ngiphenduka endlini manje umuntu ongathi uyisebenzi uphethe ezinye izisebenzi kanti cha hayi ngoba ngangiphethe izinto engangizithola ivisit engangithola nabantu engangizwana nabo nabantu basekhaya bengilethela ugwayi ejele okay ngitshela ukuthi section yonke okuqhubeni kwesikhathi mina wayeseyiphethe angiphethe ngokuthi ngiyinombolo cha ngiyakwazi ukuphendula abakushoyo kwama 28 ayingatshela ukuthi angikushiwo but into ukuthi nje kube ngathi ngiwell known i-visitor i-airtime ngoba amafoni ayihlala kumina izinto zonke zayibekwa kumina ngokuthi ngine visit uba ne-access utshela ngisho amagunya abantu abaphethe mune access ejele into futhi ayenze ukuthi ngibatshela nje angikho la kushaya khona inombolo ngisendlini 18 yocleaners ebizwa ngani kuthiwa yini lento le i-safety ngoba ishawa inombolo ukube ngangikwezinye izindlu ngangengikwazi ukuthi ngibatshele ngangengikwazi ukuthi ngibaphathe noma nganginali ivisit ngangizohlala kahle kodwa kungabe ukuthi ngiyabaphatha okay la kulento engihlala kuyona shuthi zonke izisebenzi zesection yonke zazi ngoba phela kuyakhuluma endlini kunentwana lapha kunolokishi la Homeland bayazi ukuthi awumanana umanana ula bangena bayaphuma so ngidume kanjalo ngokuthi ugwayi ngihlale nginawo ukudla ngiyakuthenga ngihlale nginakho airtime ngihlale nginayo mufuna airtime nje uyazi ukuthi ngicila sengiyidayisa ngisejele ngoba ubaba omncane eqala ukuthi atshela ukuthi ngiboshiwe esesebenza kahle ngamfonela wangisendela oVodacom abaningi mhlawumbe abawu30 o29 rand nje bodwa mhlawumbe abawu30 ngaqala lapho ukuthi ngidayisa airtime la mengifuna mhlawumbe i5 ngidayisa airtime ngishintshe ngemali e5 kwabo umqondo eminingi uyifunda amaso ngaphakathi of which ngaba exposed ukuthi ngibone ukuthi kahle nala ema 2018
ukuqashwa uthi ube 28 kunala ufanele udlule khona ukuze ube 28. Zimbili indlela la ebusebenzini, ngisho ngayi 26 ngisho 28, zimbili indlela zokuthi kodwa ungene uzube 28, ukuthi kuleni indawo ayibalekiswa kakhulu le ndlela ekubalekisa ngayo kulabantu la. For instance nje kuma 26 imali eqalayo, kuqala imali, kunendaba kakhulu nemali. Kanti kuma 28 into ebalekiswa kakhulu inhlalo yomuntu, impilo yomuntu uqala, unless umune imali nayo iyasebenza, kodwa into ebalekiswa kakhulu on different sides imali ngalawo impilo yomuntu, ngoba kuyaziwa ngala ukuthi ngeke bahlale kahle, baphila ngawe, baphila ngomuntu, baphila ngevisitor lakho. So uphathwa kahle mune visitor kakhulu ngala imali nje, kusebenza imali, mune imali awuyo yonke into. That's why kunalento ekuthiwa manje uyayiwazi ukuyithenga inombolo, ngoba into ebalekiswa kakhulu imali nogwayi. Bakutshela bathi yabo uqala bona kugcine lama 28, ngoba abanendaba bona nawe bangakuhlumeza wena as long as bezokuphuca izinto abayifuna kuwena. Okay, la ngafunda khona ngaze ngaba namanje lento isakhona enhlizweni yami ukuthi okay bahlala kahle labo, kodwa kunala udlula khona futhi manje la endlini phela ngifica abantu abayisebenza, kodwa inombolo ishawa mase singaphakathi ngaphandle kwazi ukuthi ise safety. Kunalaba bafanele ngabafica ababe shaya inombolo noma bebesaqala nabo njengami, kodwa bengenawo ama visitor bona, behlupheka mhlambe ngathi babehlwempu nje, ngokuthi mina ngine visitor ngangayiboni lento yabo, kodwa ngayibona ukwenza ukuhlumeza kwaba bafana ukuthi oh cha bafuna ukuphila kahle ejele, baze banikela ngeimpilo zabo nangemizimba yabo, ngoba bafuna ukuthi baphile kahle ejele mfethu. Lento ukuthi ukulalwa nabantu angeke ngikufihle lokho, into ekhona nje on both sides, kodwa singasho ukuthi hayi mu 28 wena ulala nabafana, cha, nama 26 kuyenzeka lokho, ngiyakwazi mina lokho. Kunamagama ekubizwana ngawo ukuthi isikhathi esiningi kuma 28 indlela yokuqashana ileyo, ngoba basebenzisa yona kakhulu, kodwa ngala nayo noma ikhona, kodwa indlela yokuqashana ngala eyokuthi ufaneke ulimaza abantu abangenacala ukuze babone ukuthi uyinsizwa ngempela. So kuhlukene nje. Ngayibona into yangihlumeza ukuthi oh kanti into iyona into yangenza ukuthi ngimeke, into yangimisa ukuthi ngibe isebenzike ilento ukuthi vela ngishoti u-anti uyangisupporta ngaphandle, nobaba mekwenzekile nemali uyangisupporta. So kwaba iblockage leyo yami yokuthi ngingabi sisebenzi, ngoba ngangiyithengela mina ugwayi, babecela kumina bona laba bayisebenzi. So kwangaba effective mina ukuthi ngingabi nawo ugwayi, ngiba nawo ngangandlela ukuthi noma ngase ngifisa ukuba isisebenzi, kodwa ngangashoti njengalezi ezinye izingane ukuthi zingene zona inama visitor ayikwazi ukuyithengela ukudla, kuyalanjwa ejele. Mina ngangikwazi zonke izinto kuyikhava, so ngangasiboni isidingo sokuthi ngize ngiyoqashwa ngibe isisebenzi, ngoba zona lezi isebenzi lezo ezikhona ezamagunya eziphethe ziza kumina zizocela ugwayi kumina, ngoba kule ndlu mekwabonakala uphuca umuntu into yakhe uyakhishwa uyiswe kulabantu laba abashaya inombolo. So la wawufihla wawuzama ngayo indlela ukuthi ubufihle ubusebenzi bakho kulendlu, kunga ekseni kungasiwa ikhona icomplaint kuphakamisa umfana uthi umphuca ugwayi wena uthi uyisebenzi. So sasikwakufihla section indlu le ekufihla kuyo noma zikhona. Iyo into enze ukuthi ke ngihlale ngingabi isisebenzi namanje angisona, kodwa lento engisho ngiyazi mina ukuthi mengiphumela emgaqweni ngiphuma ngaphandle ngiyazi ukuthi omani ngisebenzi. Into engithi ngisebenza ngangihlala nezisebenzi ngokuthi ngile position engangiyona into angiyiceli. So ngangisuswa kubantu abangenalutho abayimpatha, ngihlala nabantu abanezisebenzi ngoba ngiyongonda ibilidi laseyisebenzini. Ugwayi bawuthatha kumina ngaba isisebenzi kanjalo ngokuthi bangitshela ukuthi okay mawuye enkantolo noma umuntu bekubuza kanje ngayifunda lapho ngilo ngiyifunda kanjalo uthi oh kuthiwa u1 no2 uthi yabo amagama la wahlukana kanje njoba ngase ngihlala ama-28 kakhulu sengiyazi ukuthi umunyana usuyingane kubizwa ngengane uyingane kabani lapha mekuthi unyana uyingane kaSayitsheni so uyingane kaSayitsheni. So oSayitsheni ke most imvamisa abantu abadala muzothola uSayitsheni onamanga ogangile yazi ukuthi uzohlukumezeka ngoba uyingane yakhe, uyena okunakekela ejele, uyena okukhulumelayo, uyena okuphukudla, kufana nokuthi usuke unoma noma unobaba ejele kodwa. So mungenayo into ephathekayo
ushowcase uzohlukumezeka. It's ngalendlela akufuna ukuhlukumeza ngayo yona. Ngaphandle muthole usayitsheni kodwa kumbali ukuthi kulezi ndawo uthola abantu abaphethe inombolo oba usayitsheni abadala abancane. Kodwa ngenhlanhla yokuthi uzothola umuntu ophilayo naye owahlukumezeka ongathanda ahlukumezeke njenga uyakutshela iqiniso alilalelaka mina ngusayitsheni la ekhaya fanele ngabe kuwena ngenza ukuthi u1 no2 no3 kodwa ngokuthi lento ayikho kumina angithandi mina ukuthi uqasheke ngalendlela okungcono ngizoloku ngixoxela nje ukuthi uyisebenzi ngikupha ngeyimfihlo zala ekhaya kodwa wazi ukuthi mhlawumbe athola ukuthi wena uqashwa ngalendlela engaqashwa ngayo ngiyonqula ngisho ukunquna okusho ukuthi awufanga wena la ngafa khona bathi ukufake uqashwa mawungena nje bathi usukuyofa ngoba usushiya umzimba wakho phansi unikela kuleyo nombolo leyo. So kunendlela abafa ngayo ehlukene athi ngeke mase bathola ukuthi wena waqashwa ngokuthi uxoxelwe kanje kufanele ukuthi uyayithenga inombolo ngoba phela wena usinika ugwayi nemali futhi asishodi so asikidingo sokuthi wena siyokubulala ngalendlela sabulala ngaye abanye ngoba wena unento ephathekayo esandleni. Kodwa mangase kutholakala lokho ukuthi angikwenzanga kuwena ngoba phela usiko la ekhaya lodwa so uzofa kuzofa mina ngothola amacala akho mina kuthiwa u1 no2 ngoba njoba usuku uyofa kunezinto eziyimfihlo ezisayinwayo mase mhla ufa so ngeke akwazi mina ukungitshela zona ngoba angifanga ngalendlela afanga ngayo ayikulungileke athi lo baba lo athi lo bhuti lo ayikho into esizoyenza uhlalisathe kangakanani ngimtshela athi hayi khululeka sozama lento lokhu siyipostpone wenze sure ukuthi mawuphuma iminyanga awuphindi uboshwe ngoba makwaboshwa ngeke uvume ukudlala abanye abafana ku police station uzosho ukuthi uyilento engitshela ukuthi uyona kodwa manje kunabajulile abafa ngalendlela abafa ngayo abazokubuza imibuzo ongekwazi ukuyiphendula so ngiyakucela ukuthi wenze sure ukuthi ungaboshwa le relationship yami nalo baba yenza ukuthi ngibone ukuthi yazi ejele kuyabulawana kuyagwazwana futhi noma ngabe uyisebenzi uyacela uyasala inombolo noma wangaphendula ngendlela surely uyaphanisha so ikuphi kwafanele ngikhethe ukuthi mina ikuphi okuright ukuthi ngiphile kanje noma ngibe isisebenzi noma ngibe impatha ezolokhu ifaka abantu ogwayi manje ekhaya nje ngiyazi ukuthi ngiyahlukumeza mengicela ukuthi benze la njalo kuyinkinga kubaba ngelitrauma nabo kufanele ukhethe ukuthi uhlala uyimpatha ebalethela abantu ugwayi ebaprovide ngogwayi nevisitor noma uba isisebenzi ukuze ugweme ukuthi kini bahlale beza nezinto abakuphathela zona so iyasiza kakhulu lento ukuthi kini bakuphathele ugwayi iyasiza kakhulu lento ukuthi kini muboshiwe bakuvisite ngoba escapeisa ezintweni ongabe udlula kuzona ngoba usukuqala ukuboshwa usukumusha ejele ungakabi isisebenzi noma ngabe uyisisebenzi kodwa zonke izisebenzi ezikhona zaqala zo-new one zahlukumezeka that's why sezikhiphela kwena noma zingakhiphela ezinye kwena ngoba abantu abafani banenhliziyo eziright kodwa basuke befuna uzwe lento abayizwa bebefika ejele ukuze babe kulezi zinga babe kulona ngoba lento ayikho eminyango yobugunya ayikho lento umoya nje ukuthi uyimfanelo cha isejele so nabo bafika njengawe u-new one basuke befuna ukuzwisa nje ukuthi ubuhlungu batshele ebujele bunjani lento ikusiza ekutheni wazi ukuthi noma ngabe ngizicala ingakho ngithe mina eqaleni uboshiwe uba worse noma ube better kukuwena ukuthi ukhetha kuphi ngoba uma ufuna ukuba worse sure ukhetha inombolo ngoba inombolo ke ikwenza ukuthi ufise ulangazela ukuthi ube ngaphezulu kwalekho uboshwe uyikona kokuqala ubuye usuwokunye kanti njoba kufundwa izifundo lezi igaba negaba awuvela usuke la uye la kunento efanele kuyenze la ukuze babone ukuthi uyafitha kuleli zinga usungangena la kuneminyaka elindwayo yabo so muke wayikhetha lento yayinombolo noma wangaba ekufikeni kwakho wangaba nento ukuthi iyagwemisa like unogwayo nani ukuthi uzobe export eyisebenzini yazi ukuthi uzoba worse kunalento uboshwe uyiyona ngoba uzobe usuhlala nabantu abayiyona ikhulunywa yona every day noma ungaphuma usuyaziwa usunama tattoo usuyaziwa wena ukuthi wena uyisebenzi mhlawumbe unyana kasayitsheni mhlawumbe uyisosha wena uyisosha la eMpumalanga yabo so usuke usuyiphila lento usefanele ukuyiphile ukuze uma uphinde uboshwa ungabusaba kulesa stage ngoba
noma ungayisosha kuyahlukunyezwa emasosheni kunezinto zakhona nje ejele liyajika ijele ngoba khona kini so uhlala ufuna wena uhalela igoal yakho musa yisosha usukubona ngathi uphila kamnandi umuntu oyigunya noma ongaphezulu kwakho kunawe kanti cha akaphili kamnandi ukuthi wena usukubuka into engaphezulu so njalo uma ubosha ufuna ukunyukela ngaphezulu uphile njengaloyo kanti mofika khona lelo zinga lokuthi usuyimfanele ufika ubone hayibo kanti nala kuwesi kanje so it goes deeper and deeper and deeper labantu abamagunya hayi ngoba behlala kahle ingoba sebafa kakhulu bona sebanikwa indawo yokuthi bashawo umoya ezintweni ezisemagazini nemphefumulweni yabo ezenzeke empilweni zabo kubona bese jele hayi ngoba mhlawumbe ukuthi indawo engcono le cha inemsebenzi yakhona nayo kodwa indawo yokuthi ukube ngathi usuyapholiswa noma usuwazi imfihlo kakhulu ngale nombolo ukuze uyabo usuwazi yonke into nje ngenombolo wahlumeza kakhulu wazi izinto eziningi kubuzwa kweni izinto indawo istage leso mase kuthiwa usuphethe sokuthi ube relieved ungahlukumezeki kakhulu ngale ngoba kade uhlukumezeke nawe so kuningi ukuze ufike lapha kodwa ngokungaboni kwakho ngokungazi kwakho musa isocial kunezinto ongatshelwa zona oyitshelana zona mase usuyimfanele yabo kanjalo kanje kunama stages ingakho bethi kushiwana ngamagunya nangestepis izitepis zakhona zinemfihlo zakhona istepis nestepis sinemfihlo yakhona ofanele kuyazi mase ukhona eba ngaphezulu kwaleko ukusacrificeile usangaphansi ngingene kanjalo ke ngiphume okay ngingene kanjani mengene kanje futhi impilo yami nje ibe njalo ngibe confused ukuthi nje yabo mengithi wena mengayeka ukudla ama drugs awekho ejele ngibuyela lento ukuthi fanele ngisonte ngikholwe ngoba uNkulunkulu phele ngimazi ukuthi ekhaya sasizo yena nangaphakathi la ngiboshwe mengiboshwa la okay attend ijele mengi-attend ijele la kube lento ukuthi isection yethu endlini yethu leyo cleaners kubanjwa into zakhona izinsangu zala kucaca kufanele sihlukaniswe ke manje sifakwe endlini la kushawa khona inombolo ngoba shuthi khona udayisa insanga sifuna ukumphihla la ejele fanele ube impimpi ukuze usurvive mungayona impimpi nje hayi awusurvive okay nakhona njengoba ngishala sengizophuma kodwa manje kusasele mhlawumbe unyaka ngoba i-address angakabunayo ayi ngingene la mengingena la kulendlu le section uyisebenzayo ngimpatha mina ngokuthi ngiyazi ukuthi ngiphiliswa ukuthi mina nginogwayi basazobona nabo ukuthi ivisa nginalo bazongisusa la empatheni bangihlalise mekuqhubeka isikhathi hayi nangampela ngithi angibuzanga ilangeli ngibakhiphela izinto enginazo ngoba phela kulendlu engene kushaya umthetho uyaphathelwa izinto awuyiphatheli ugwayi wakho awuyiphatheli kushaya umthetho la sengitshela ukuthi mina ngeke ngibe isebenzi okungcono ngizophila ngalezi impilo ngale zinto zasekhaya abangilethela zona ngoba ugwayi ngiyazi bona abawuthandayo odingeka usebenza ejele ivisit amunalo nje uphathwa kahle hayi okay ngingene kule mengena kule ndlu le oqala nje akusontwa la bese ngisonta lapha kule yandlu kube khona idraft ethi ngiyoMaritzburg kube khona into ethi mina kambe ngizokwenza njani ukuthi ngeMaritzburg ngoba vele ngine-address vele mekukhona ikhansela kunamakhansela ahlale attend mekukhona ikhansela ngilicele yazi manje ngicela uba ne-keep address yasekhaya eMaritzburg njengoba ngenza lento le ngiyenzela ukuthi ngibaleke ngoba kule nto esihlala kuyona awuhlali uyimpatha njalo kudlula isikhathi kuze umuntu kunina ezimpatheni azochuza abantu afuna abe yisebenzi la azoba yithuthutha ngathi noma iroutine yakho noma so ngokubuka uyabona yabo la ngoba bangikhonzile bazogcina abantu bengifakela ukuze babenefite kakhulu ngami badle zonke izinto zami ngendlela eright ke manje should la ngivele ngenze njani ngikhipha address yaseMaritzburg ngikhipha address ngikhumbule kambe nginekhaya eMaritzburg noma ngasafone kulona kodwa ngiyazi umkhulu meke kwezwe igama lami uzongisayinela hayi ngi-escape njalo i-process yokuthi ngigcine sengiyisebenzi ngokuthi umqondo la senginawo sengine-focus sengine-mandate ras ukuthi cha mina kahle kahle angifuni ukuba yisebenzi inhliziyo yami ayifuni ukuba yisebenzi into engiqale ukunyanyisayo nje ukuthi uma usuyisebenzi kunemithetho eminingi yakhona ungcono uma usayimpatha ngoba aninakwa kakhulu anilandela kakhulu kodwa ufanele ukuthi nokuthi into zakho uyiphathele into emnandi ngompatha ukuthi awunayo imithetho uba nemithetho eminingi ebhedayo kodwa ayikubhayindi kanje ngokuthi kufanele niyoqobola fanele
yabo izinto eziningi nje kodwa nje awuyiphatheli izinto zakho la imithetho yakho kufanele uyodwetshwa uyobhalwa manje ngibabone kubhlungu ebedwetshwa makufanele bakuyophakanywa la eminyango niyakhethwa niyatshelwa babuye abantu sebeshawe bedonsa ngembhede kuthiwa akekho la umuntu uye emakhulukuthu bekuyogwaza obaba phela into yasejele leyo kuyophakanywa nani ukuze ube ngaphezulu yabo yonke le nto yangangiphatha kahle ngala kufanele ube nezinsuku eziwu7 ngomzimba wakho ulalela yabo negunya lakhona yabo lokho emqondo sengiyazi kwafanele ngikhethe ngakhetha ukuthi mina no ngizoba impatha mina ekubeni bami impatha kodwa ngizoba le mpatha eyazi ngemqondo yo2 ukuze mhla kwenzeka ngihlangana nabafana mhlawumbe ngikho endlini bangicela inombolo yabo yama 26 ngibaphendula ngoba mekwaphuma endlini akubuzwa akugcilwa ukuthi wena u26 buza ukuthi mu26 singaqala ngani ushe leyo nto nekuphela mu28 singaqala u28 ushe lento kuphela akugcila igcila masusendlini so endlini ngiyimpatha kodwa ngaphandle ngisisebenzi mase saphuma ngaphandle ngoba ngangitshela ukuthi ngiphile kahle nala ngaphandle yabo ukuthi ngangutsotsi basho njalo bathe wena utsotsi ngithi mina ayikulungile qhubeka ngihlala ngikhetha ukuthi ngibazwa impatha nje mina ngaphakathi inhliziyo yami ngiyimpatha ngeke ngize ngitshele umuntu ngoba ngihambe ngeMaritzburg bengifike eMaritzburg ngale transfer ngale le transfer ngangifuna kufike kube ukuthi mebephuma ama social worker eyangaphandle eyofuna abantu azobasayinisa abatholi umuntu ekhaya izikhathi zazabaningi kwaphoqa ukuthi ngise ngibuyiselwe idraft ebuyapi ezeThekwini ngoba nala sasingakashaya isikhathi sokuthi ngisayinele hayi ngibuye ngizeThekwini mengibuye ngizeThekwini ijele selijikile aliseyona lento engangihambela iyona nabantu engangizwana nabo abasekho sekufanele ngiqale ka manje njoba ngiqala ka okokuqala nje impilo yami kufanele ngishintshe ngoba uanti akasekho effective yabo ubosha isikhathi eside noma benexhala noma benezifisi ukuhambe babe nakho ukuthi sebezokweqisela izinsuku manje ngeke basakuvizitha njengale ndlela bakuvizithayo ngayo noma abanye kwenye imndeni bayayeka ngikhumbula kahle ukuthi kwase kuphele inyanga ngingavakashela kodwa ama-airtime ngiwathola so labantu ababazi ngami before ngiyaMaritzburg ukuthi hayi nangu lo mfana kwase kushintshile kwase kufanele ngiyiphilise ngokuthi manje ke ngiphila kanjani ngiyayithatha inombolo manje noma ngiyithatha noma ngizokwazi ukubekezela empatheni ngoba phela lapha ngase ngiphethe kuqala ngingakayi eMaritzburg okay lento le ngihlale ngibone ibani ngizoyithatha kanjani lento mfethu ngoba phela angiyithandi nje lento le ukuba 26 ngikufuna futhi la sengazi ukuthi ngihlala ama 28 ngizogijanisa izitimela la kuyothiwa lo muntu lo usephinde waqhamana ezoza ngala lo muntu onakazazi yabo gcine sekuphakanywa ngami ngoba mungazazi ejele kuphakanywa ngawe ngoba usuke waswazi imfitho zangala yabo phela ubusuhlekwe impatha uyi26 nama 26 kunempatha zakhona nangala kunempatha zakhona kuma 26 babizwa ngabantu bakababa kuma 26 babizwa ngodube abantu ekukhethwa kubona mase kufanele kube khona isebenze ezintsha meke ngatholakala ukuthi bengudube ngala sengizo uba umuntu kababa ngala kuyaziwa phela ukuthi imfihlo zangala ngisengiyazazi okusho ukuthi mina ngizoceba laba ukuthi hayi ngala kuphilwa kanje nalaba futhi ingakho kufanele nginqunywe ngisuswe ukuze imfihlo zangala zingaziwa ngala inkinga yami kwaba yileyo into enza ukuthi ngize ngime ukuyeka ukuthatha inombolo straight ngoba ngase ngatshelwa ukhona umuntu engazwana ngimbuza ngalo wathi hayilalelanga wena ube impatha straight nje ngoba uzophakanywa ngawe ekseni ngoba phela uzo-expose into zangala ngala ngoba mase uqashwa uba 26 uzobuzakala ukuthi wena yabo uyisholo wena ukuthi hayi cha ngihlala ama-28 wenziwa kanje ngala kwathiwa ungablingi nje ngathi mina no more okusho ukuthi ngasizakala lapho ukuthi ngize ngibe yilo muntu enguyena futhi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba mshuthi manje nje shuthi kwakungisiza lokho ngoba angingenanga ngoba kwaba i-choice ayiyami umuzwe ngafika phansi kwawo ngoba inombolo iwumoya nayo iwumoya othize wokukholelwa entweni into omukhelwa kuyona iba umoya I strongly believe this ngoba yonke into okholelwa kuyona nje iba esemqondweni wakho iyenzeka futhi iba umoya ulandela yona so ungangeni kwami kuphakathi kwazo lezi nombolo ngasho ukuthi kwaba i-escape plan yami yokuthi
ngingagxili ekubeni ngibe umgulukudi lo ovelele noma ngibe isigebengu esikhulu, ngoba mina njengoba ngisho ukuthi ngiba exposed kakhulu into mengifica abantu beyenza ngiyenza kakhulu, okusho ukuthi ngangizongena kulento engiyaziyo nami ngomqondo wami ngiyenze kakhulu kunabantu engifica beyenza, ngize ngibe exposed ey'ntweni ey'nkulu kunabantu. So manje ngiyakubonga ukuthi kwafika isikhathi sokuthi ngichoose phakathi kwazo, nokuthi impilo yami yonke nje kwenzeka lento eyenzeka, ngoba iBhayibheli engilifunda lithi konke kusebenzelana kube ngokuhle kulabo abamthembayo. So yonke impilo yami eyenzeka, yonke into eyenzeka kumina ngihlala ejele kwangekho mnandi khona ekhaya, ngangihlukumezeka some other time, nginyavuka into zami ayisekho, yabo ifoni engangithola kule time, yabo ngixhoshwa ngapha nangapha, bathatha advantage kumina, ngiyibuka abanye behlukumezeka, kodwa kungafikanga kumina ngokuthi kwafanele ngiyithuzele. Phela uyayichuzela nakhona, awuphoqa ngenkani, kodwa mufuna unento ukuthi hayi mina ngifuna ukuphila kahle ejele, ngibona abantu bephila kahle, banikeza ugwayi laba noma banama group abo bahlale behleka. Kanti cha, into mase ufike kuyona ubona ubungozi bayo, mase ungena kuyona uboni ngoba usungaphandle, kodwa make wangena kuyona ila ubona khona ukuthi yazi lento le ayingifanele. Mina ngenhlanhla ngabona ngisangaphandle, abantu engikhule nabo ukuthi bama 26 bangichazela ukuthi kwenziwa kanje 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 kanje, musu uyi28 kwenziwa kanje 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 kanje. So ngaba nalomqondo ngingakangeni kulezi zinto zonke, ngithe mangi-introduce kuzona kwaba ukuthi sefanele ngichoose ukuthi ngiyahambisana nayo ne-information engangiyitsheliwe ofeature yiqiniso, ngoba yase yenzeka kumina live ngiyibona. Kugwazi umuntu nje kuthiwa wena uma ufuna uba yiguni na umese kulolu ijokojoko kuthiwa mbogwazi uzobuya uphakama, uzobuya usuyimfanele ngala kuthiwa wena uye eGymston uyakasayitsheni sujaba omunye usayitsheni oyigunya elithize uyokwenza iy'mfihlo zakhona, uma ubuya lapho uzobusunikezwa i-step esingaphezulu kwalaso. So ngangibona nje ukuthi yazi ngeke mina zombili lezi zinto angikho phakathi, zingiphatha kabuhlungu, azikho kumina. Okuright la ukuthi ngibe impatho, ngangokuthi nje manje umuntu ongazi wathi ayisebenzi lesi umane usebenza, ngoba vele ngeke uzongitshele ngenombolo yenu wena owafa, ngiyazi yonke nje noma ngingabanga isebenzi, ngoba ngangihlala nabantu ngangithathwa ngisuswe ngezinto engangihlala nabo phakathi nabo bekhuluma lezi zinto zabo, ngiba khona phakathi nabo. Mekucelwa ngamthiwa hayi igunya lithe, ngikhunyelwa yibona ukuthi igunya labo litheni ngami, ngoba phela bakuyacelana ukuthi hayibo lo muntu lona abafedzishap uyisebenzi noma nje ngikhulye lo omunye othunyiwe otsheliwe ngami ukuthi atshele ontanga bakho ukuthi hayibo lo mnyekeni wala ekhaya ebuilding wasebuilding ngezinto engangizenza. So nje ngiyambonga ukuthi uNkulunkulu ngaphuma ngingenaso isici ngingakaze ngishayeke, kodwa nje engizama ukuchaza ukuthi impilo kahle kahle izinda sayo yonke lento into engakhula ngiyibona ngiyenza ukuba exposed ey'ntweni nje, ngoba ukuthi ngangishesha ngivele kuwumuntu oshesha agqame uma kwenzeka into ngiyenza kakhulu kunezinye iy'ngane. Kwangifikisa ekutheni manje kwafanele ngichoose ukuthi ngoba sengizame konke engase ngikuzamile ukuthi ngishintshe impilo yami, akukho kwangisiza, akukho engase ngikuzama ukuthi impilo yami ibe ngcono kuyo yonke le information engiyaziyo. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi kwaqhamuka iphimbo ngoba ngakhula ngalo ukusindiswa, kwathi awukuyozama-ke ukuthi ubuyele back emuva uyoyilahlela, uyoyiceba kumnikazi wabantu ukuthi usudlulekile ngamandla akho, yini ongayizama manje. Ngiyabonga ukuthi wanginikela ithuba ngoba isandla sakhe bathi asifinyeziwe, nami ngiyasho ukuthi singeke ngisindise. Manje njengoba ngikhuluma nje impilo yami intsha ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe, and ngiyafisa ukuthi abantu noma ngabe uyaqala noma ngabe abumzali noma ngabe uyingane, mubona nje okunye okuzwayo kule show, you can free ukuthi ungafunda ngalo, kube khona okuthathayo uma ukuthi udinga usizo olungaphezulu kwalo noma
olungemuva kwalolo akusinankinga lukhona mhlawumbe noma lungeke lebe khona physical but mina I always say ukuthi I avail myself kubantu abaphile lempilo engiyiphilile ngoba ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi wangiphilisa yona wangidlulisa kuzo zonke lezi mangidlulisa kusona ukuze ngibe umuntu okwaziyo ukuthi ngoba ngeke ngithi kubantu bengikhuluma nabo umuntu ozwile nobonile akafani so intsha ihlaselwe kakhulu lesikhathi samanje so mina ngiyacela ukuthi uNkulunkulu angisebenzise ekutheni ngikhulume ngempilo yami ngingafishi nokodwa ngoba kukhona umuntu ongena kuyona manje kukhona umuntu osengingeni la ngadlula khona kukhona umuntu oqhuzuka la ngiqhuzuke khona engakazenze kulonke so ukugwema yonke lento engiyichazile ngempilo yami ukuthi wena ungafiki la ngifinyelele khona ngoba mhlambe wena ngeke uzuphume mhlambe wena ngeke uNkulunkulu akusize ngalendlela akusize ngayo singayigwema ngokuthi siqale kuphi usho ukuthi usukuphi inkinga yami ukuthi nje ngiyabonga kakhulu ukuthi ngithola ithuba elikanje lokuthi ngikwazi ukukhuluma ngempilo yami esithemba ukuthi khona omunye umndeni ongasizakala noma ozolalela asho ukuthi hey ngiyareflecta la u1 no2 so usiza kanjani so sikhona ngiyabonga kakhulu ukuba kulolu hlelo ayikho into engithokozisa nje ukuthi ngikhiphe impilo yami ngoba angifuni kube khona into engiyifihla ngoba nginalento ukuthi ukuze kusizakala umuntu kufanele ukukhulume yonke into ngempilo yakho ngoba ngiyazi mina kuyiqiniso lo mhlaba esiphila kona uatheka kakhulu iyouth kufanele singabi izinto ekufanele sibe yizona so i-challenge yesu kakhulu ikwi-youth that's why ngithi mina noma ngabe ubaba noma ngabe ugogo unomndeni mhlawumbe osenganeni oyibona ukuthi kunezinto oyisolayo esengikhulumile ngazo ngempilo yami ngiyacela kakhulu ukuthi ube exposed ukwazi ukuzisho ngoba ezinye izinto abazali ingane ingena ezintweni eziningi ukuthi umzali ukwethe ayibona into kodwa afihla aphika ukuthi ingane yami iyona le njoba nami nginje hayi ngoba abazali bami babengiphika noma babenza ukuthi ngazenze lami nemgaqweni of which la ekhaya ngomunye umuntu emgaqweni ngiba omunye umuntu so siyacela kakhulu zikhona izinkombo ozoyibona angase utholakala kanjani kodwa obhuti bakhona inamba just ukuthi sikhulume ngoba ukhona umuntu ofanele abe indlebe nje abe nezinto ezu2 noma ezu3 azokuaddressa ngazo ukuze ukwazi ukulekelela nesimo obhekene naso ekhaya.